Hey, wow, bashana kushubile bashana nge-19 ka-April bashana 2023 bashana kuyasolakala bashana ukuthi angathi uShadrack Sibiya bashana uyena wabongqondongqondo umastermind bashana behind bashana itulo lokweqa ejele eMangaunge bashana kaThabo Bester bashana Thiwo bashana uThabo Bester wakhipha yonke inhlobo yemali inhlobo yebukubuku bashana amamitha alayithile bashana uSibiya bashana wakhanda uvi umfana wadedela ushezo wadlala umlabalaba bashana wahlanganisa inkozi malanga yetulo lokuthi bashana uThabo Bester ashamthangala bashana athi mzenge ahuzwe ngamabonda phela endaweni umfana bashana bashana Thabo Bester manje uboshwe ebongweni bashana phansi kokustadi KwaZulu Natal bashana kamshaya zafe kaJombi igazi esihogweni bashana la iwadeni bashana liyiwadeni bashana isiboshwa kungancengani zingakhali inyoko engakhali ihlo kwashobile mshana hayi angathi bashana amawadeni alapha kobongweni bashana awuthathi ubribe ngoba ngisho nasemlandweni emandulo bashana akekho wakweqa kuleli ajele lela bashana Ngiyazibuza bashana ukuthi mina angalunga yena uShadrack Sibiya ukuthi aphinde amkhiphe uBester lapha bashana khona Mangaunge lapha mshana drop lapha kwi-comment section mshana usho ukuthi uyamthemba yena uSibiya khona yena ngakuhlanganisa abhentshe uThabo Bester umfana huzuke amashe makhuthu mshana aphele endaweni akukho kubamzana ezweni bashana isaso sholonto bashana basopa eylo go blam toqaza hayi womshana awudrop lapho usho ukuthi asanganyakaza yini uSibiya le ndoda iphume kanje.